Ngeke ngeke kumele ahambe manje. Ngeke uMzwandile kufanele ahambe manje. Simo wathi ngifonele uma straight. Uma uzoyilungisa le ndaba ya. Wathi ngifonele uma ngeke. Eh sekumele bahambe manje lapha. Hawu hawu mama mama unjani unjani unjani? Awu baba, kanti wena ngikhona siyaphila baba. Hayi no no ma hayi. Mama mama niphila nje nani lapha ekhaya maniphila. Lalela ma bengisacela manje ukuthi ufike nje nami la uzongivakashela nami la ekhaya. Engathi khona inkinga ezikhona la. Inkinga. Angithi ngibona usibongile. Usibongile. Eh usibongile. Lo lo engamthatha eh. Usevele wafika nobhuti wakhe manje la sebeyangihlanganyela bonke manje lana. Usibongile usethi angihambe futhi manje mina la ekhaya. Sebeyangihlanganyela manje lana. Lalela, umuzwa. Lalela ke baba. Manje ufuna uma yenze njani? Ngicela ufike ma uzolungisa inkinga lana. Ngiyeza, uyezwa? Uma uthanda ubatshele, uma uthanda ungabatsheli. Ngiyeza. Akekho umuntu ongadlala ngekhehla lapha. Baba, wena uyingane yami baba, uyezwa? Ngeke nje akekho umuntu ongadlala ngengane yami. Incane kanje. Ngiyeza. Uyabo lo makhoti wakho bazongithola. Ngiyeza. Ngiyeza baba, vala ucingo. Uyeza umama. Ngiyeza. Eh ngicela ufike ma, ngicela ufike. Khuluma nowani lapho? Hayi no bengikhona ukudinga kade ngi-check-a la ukuthi isi-right yini. Watatazela lapho. Hayi hayi no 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 no. Oh, safuna ukuphuthuma la esitolo ngiyabuya manje ngizobuya mhlampe after 3 hours. Ngiyabuya. Esitolo 3 hours. Hayi ngiyabuya. Khosi kwenze njani ke kulo DK? Wemzwandile. Zwandile! Sese. Awuze ngala. Oh. Awu, awu sengifikile sisi. Hawu sengifikile sisi. Ehhe. Awufuna ngikusize ngani sisi? Ngaphambi nje kokuthi ngize ngikhulume ngize ngande mhlambe ngamazwi. Uyazibona kodwa ukuthi uyahlupha. Hawu sisi mina. Hayi hayi lutho sisi, hayi lutho sisi, lutho. Mzwandile. Ufika la ekhaya wena washo baba la ekhaya ngopholoni uyazikhumbula? Hawu sisi kwakuyi mix understanding leyo sisi. Uya uya uyazi utsware naye kwakuyi mix understanding. Awugcinanga lapho umntaka baba. Wabe usuletha ikhawundane la ekhaya wazi uyekela ubaba la ekhaya achithe imali eshebo phansi ngenxa yokuthi khona ikhawundane la ekhaya. Omelisa abantu laba obelethe la ekhaya. Hayi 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 utswa utswara kahlangana umelisa unkosikazi umelisa owami sisi ngaxolisa kubaba la ekhaya ukuthi ngafaka umelisa ngaxolisa sisi. Hayi. Akusekho ke manje usuzokuchaza ke sezongenza ukuthi ngishintshe umqondo. Kade ngangikubekezelela sekumele ugoduke. Hawu sisi ngiyawazi amahla yakho wena sisi. Kanti kangincokolike bandla mfoka baba. Izimpahla zakho nje ngiyipakishile zihleli lapha zilinde wena. Hawu hawu sisi sisi. Eh sibongile ke. Nihambe kahle wemzwandile. Awu bekumnandi ukuhlala nawe mfoka baba. Sibongile. Oh kodwa sisi bengicela uqale ngidle ngidle sisi. Hey! Hayi awuhlekisi uyadida wemzwa. Ngithe ngigodukela ufuna ngize ngishintshe umoya? Hayi hayi lutho sisi lutho sisi. Oh. Sizokaphumule. Hawu hawu isayisiligo nansi ingane.